ngesikhathi eqeda ukwenza le miracle ababeyenza iziphathimandla zabe seziza kubona oPeter zabe sezibashaya. Hallelujah. Zithe masibashaya zase zithi cha asingababulali because uma sibabulala abantu bazozwa ukuthi laba bantu sibabulalele le miracle eyenzekile. Kungcono sibashaye bese sibadedela. Hallelujah. Asibashaye sibadedele bese siyabayala base beyababiza beyabayala. Bathi lingazenza zonke izinto uThixo ningambiza uJehova ningambiza kodwa igama lika Jesu ungalinge niliphathe. Hallelujah. Ngoba base bezwile ukuthi lo muntu usukumile usukunyiswa igama lika Jesu. Base bethi sifuna livala umlomo manje ngegama lika Jesu. uNkulunkulu ningambiza. Ngiyakhumbula ngisenza in service training enyamazane lapha esikoleni. Sake sabizwa umasipala wakamaphumulo uthi asizokwenza iprayer. Lapha moyo kwenza iprayer niyabizwa nizogrunywa. Nizofidwa, nizofakwa amazwi. Uthi lalela ke njengoba sibiza umphakathi. Hallelujah. Njengoba sibiza umphakathi abantu abahlangene inkolo ezihlangene. Ungalinge uthandaze igama lika Jesu. Hallelujah. So even wonke ama meetings enziwayo ama meetings enhlangano lebusayo bayakutshela ukuthi ungathandaza igama lika Jesu ngoba bese benza ukuthi uyibone wena lento ukuthi sihlangene inkolo eziningi babudlovu sihlangene inkolo eziningi njengoba kuhlangene inkolo eziningi abanye bama Muslims abanye bama Nazaretha abanye bama Ndiya so ukuze sikwazi ukuba accommodate bonke laba bantu igama lika Jesu alingabizwa bese kubiza uThixo. Hallelujah. Wokumnaka umuntu ma ekhuluma ezeqede angaze alibize igama lika Jesu. Alokhu athi uThixo. Kunomama otrendayo lezi insuku angaze ngimuzwe ekhuluma igama lika Jesu. Kodwa lo mama ubhizi usitshele igama leingelosi, usitshela ngeingelosi. Asizwa lutho ngoKristu Jesu kodwa asizwa ngeingelosi. Ingelosi lezi ezifisa insindiso. Hallelujah. Ingelosi ezingaphansi kodwa usitshela ngeingelosi nje. Ukuthi hayi ningayifuyi izinja ngoba ingelosi ifika ibalekele inja. Hallelujah. So bathi uma ngabe ningakhipha igama lika Jesu lento enizoba namandla. Wayesethi uPeter no. Sinilalela impela kodwa asikwazi ukuthi igama lika Jesu singalibizi. Hallelujah. Waqala uPeter washumayela. Why uPeter yenza nje is because why le experience ngoJesu. Phekwe imvimbo yonke ayishawa kodwa wakhetha ukuthi ngcono ngingashawa imvimbo kodwa ngeke ngimphike uJesu. Hallelujah. Sibe ni encounter noNkulunkulu. Ngeke sivumelane nani ngalokhu esikubonileyo nesikuzwileyo. Hallelujah. Ngoba bazalwane ukubona wezwa futhi kunamandla kuzokugcina. Hallelujah. Izinto thina esizikhulumayo ngenzeka mhlambe uyikhohlwe. Kodwa wena ma umbonile wena wamuzwa wena. Hallelujah. Angithi indodana yolahleko webazalwane njengoba iyihamba ayibuyiswanga amazwi. Hallelujah. Njengoba yayihambile yayingaphethe CD yayingaphethe even the memory stick. Hallelujah. Njengoba yahamba yaphinda yabuya yabuyiswa ukuthi ine encounter naye. Hallelujah. Ukuzwa izinto esizishoyo mhlawumbe ungayikhohlwa kodwa wena mangabe wazane naye wabona yena wakhohlwa ukuthi thina sitheni kodwa wabamba ukuthi uNkulunkulu utheni. Leyo nto izokwazi ukugcina, izokwazi ukuthi uhlale, izokwazi ukuthi uhlale noma ngabe sebekuhlebile,
izokwenza ukuthi uhlale noma ngabe sebekuthukile uhlale noma ungasasebenzi uhlale kuNkulunkulu ngoba uyazana naye une experience. Uthi uPeter ngiyanizwa kodwa lokho engikubonileyo nalokho engikuzwileyo ikhona okwenza ukuthi ngingavumelani nani ngalolu daba. Hallelujah. uJohn chapter 1 mayibhala uthi sayibona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengoyozeleyo. Hallelujah. Bese kuba khona lensizwa okuthiwa uJakobe bazalwane. uJakobe ngithi ngiyakhumbula ukuthi wayentshontsha isibusiso somfowabo. Wabaleka naso. Utshontsha kanjani isibusiso somfowabo? Uma wakhe uzwa indodana ikhuluma noyise. Uthi ngizwile ubaba wakhe ekhuluma nomfowenu. Uthi hamba ungizingeleni abazali bese ngidla ngikubusise. Angifuni ukuthi ngife ngakubusisanga. Wayizwa lo wesifazane. Wagijima lo wesifazane wawutshela indodana encane. Wathi lalela sengibazwile bekhuluma. Kodwa into esoyenza nawe hamba yesibayeni. Uthatha imbuzi uze nayo bese ugqoka zonke ikhumba zomfowenu. Kuzobe sengathi kubabu wakho mayezwe iphunga lomfowenu uzobe sekubusisa. Wasitshontsha kanjalo ke isibusiso. Uma sesitshontshanile isibusiso lithi iBhayibheli waba ne-encounter noNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wabambana nomuntu kwaze kwasa. Uma lishintsha iBhayibheli lithi leyo ndawo yabe siyaqanjwa igama ngenxa yomuntu obambane noNkulunkulu kwaze kwasa. Ngiyacabanga ukuthi ezulwini kwaze kwaphuma indaba ukuthi uNkulunkulu lahlekile, uNkulunkulu udukile, God is missing. Ngoba uNkulunkulu akasatholakala ezulwini ukubambane babambene nomuntu ubusuku bonke kwaze kwasa. Hallelujah. Waba ne-encounter noNkulunkulu. Uma eqeda ukuba ne-encounter noNkulunkulu, umuntu one-encounter noNkulunkulu wasuka lapho straight waya kumfowabo bemsaba wawubuyisana nomfowabo. I-encounter noNkulunkulu yenza ukuthi ungagodli izinto uma zikulimaza, speak out. Hallelujah. Amen. Ungavumi ukukhishwa izinto ngomnyango zikhulume. Iba ne-encounter noNkulunkulu. Umuntu one-encounter noNkulunkulu isimo yasilungisa akalimazi. Hallelujah. Point number 2. Fight with the spirit of revenge. First Thessalonica chapter number 5 verse number 15. Ozosifundela second point yethu. Thessalonians first chapter 5 verse number 15 to verse number 18, but awufunda 15 sizwe. Kapelani ukuba ungabikho phiniselo omunye okubi ngokubi. Hallelujah. Niyayezwa lento bazalwane? Uthini uPaul mebhala le ncwadi uthi qaphelani. Hallelujah. Awiphinde futhi Nkosikazi. Kapelani ukuba ungabikho ophindisela omunye okubi. Webazalwane kwakunento yayicommon kuleli bandla. Hallelujah. Into yayicommon babundlovu ukuthi abantu uma bekwenze kabi. Hallelujah. Umuntu uma ekwenze kabi nawe umenza kabi. Usethi kuPaul qaphelana. Hallelujah. Umuntu uma ekwenze kabi nawe umenza kabi.
ngamanye amazwi la kuleli bandla kwakuyiso ngeso. Hallelujah. Ihlekisa oyihlekelayo. Hallelujah. Uthini Paul? Qaphelani. Hallelujah. Angithi yabo nje labazalwane za kuleli bandla leli wawuhlekisa umuntu okuhlekisayo. Hallelujah. Kuleli bandla leli babenza kabi. Uma ngabe umuntu ekwenze kabi, wayenza sure umuntu ukuthi ngizakubuyisa. Hallelujah. Okay, ngizokuthola. Noma ngingakubamba namuhla kodwa yena uzokuthola. Hallelujah. Wamgxoba nje. Oh, usumgxobile. Hayi ngizokuthola. Kukhona into engijwayele ukuyibuka lapha ku TikTok ngize ngihleke. Mina ngiyayithanda ke lama video ka TikTok bazalwane. Noma ke ngiwabuke noma ku Facebook lama video kuthakathana yabo. Hallelujah. Kukhona lokho okuncane ngomzimba okufike kudlala iphatha ngazathi ikhehle. Uhambe nakho umuthi kuhambe la ufike kubeke phambi ngomnyango. Lo make yaphuma wamshaya lo mbhulelo wakhe. Mase yahamba nayo lungiso wakhe. Naye futhi uzobeka lapha ngomnyango wakhe. Hallelujah. Kodwa uPaul kuleyo nto uthi qaphelani. Hallelujah. Why uPaul ekhipha warning uyabaqaphela laba bantu laba uPaul uyabaluleka. Uthi ikhona into embi ngalento ayinhle lento. Hallelujah. Umuntu mayikwenze kabi nje we. Hallelujah. Angithi yabona kuma couples wabamba upartner wakho nje esephutheni naye umuntu uthi oh okay mhlambe abone angatshengisa ukuthi ubonile naye bese yahamba ethi nami ngiyojola. Kodwa uPaul uthi qaphelani. Hallelujah. Uthi khona enyonyobayo. Hallelujah. Ikhona into enyonyobayo, the spirit of revenge. Hallelujah. Awuphinde futhi inkosikazi limnandeli bese. Qaphelani ukuba kungabikho ophinisela omunye okubi ngoko. Iqapheleni lento bazalwane ngoba lento iyanyonyoba. uPaul ukhuza umoya wempindiselo ebandleni. Hallelujah. Ukhuza umoya wempindiselo ebandleni. Ukhuza umoya wempindiselo. Uthi angenziwa kanjalo mina. Angenziwa kanjalo. Nami ngumfana. Yabo mase kwaphuma lelizwi nami ngumfana. Hallelujah. Ngeke ngibezwe lapha emsebenzini. Nami phela ngumfana. Hallelujah. Nami ngiyindoda phela. Laba gama okhulumayo. Hayi ngeke nami ngiyindoda. Hallelujah. The spirit of revenge. Uthi Paul qaphelani. Hallelujah. Angithi yabona umoya wempindiselo mangabe kuke kwanyuka ama emotions. Hallelujah. Umuntu uyakhohlwa nokuthi ungumKristu. Uzokukhumbula kudala. Uzokukhumbula izinto sezonakele. Omunye yabona umoya masumfikele uyakhohlwa ukuthi mina ngumzalwane. Uyovuka sekonakala izinto eziningi. Uthi uPaul qaphelani. Hallelujah. Amen. Angeke ngidlale abanye abafana mina. Hallelujah. Oh. Ngithengi ngiyaqala wangangibheka. Hallelujah. Uzoqala nawe. Hallelujah. The spirit of revenge. Hallelujah.
sengathi lento yama worshipers ngama worshipers azwanayo sathi ngama worshipers avakashanalayo abe naleyo bond ukuze ukwazi ukumazi ukuthi make ngathi kulo mangakhuluma kanje shuthi sengigadlile ngisheshe ngiyibuyise. Haleluya. Ngoba uma ngabe ngingenjalo mhlawumbe ehlala lehla kungekho ukuhlangana kuma worshipers awusikhathi siqede kwathina. Haleluya. Uthi uPaul qaphelani. Haleluya. uPaul uyakhuza lo moya. Qaphelani. Awuphinde futhi nkosikazi. Qaphelani ukuba ungabikho phisa lomunye okubi ngokubi. Kepha jongani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nabo bonke. uPaul la akakhulumi nabahedini. Ukhuluma nabazalwane. Ukhuluma nebandla. Uyalikhuza leli bandla. Uthi kunezinto eziqedayo ububandla. Haleluya. Kunezinto eziqeda ububandla. Manje lezi zinto uthi ziqapheleni. Ngoba ububandla buyaphela ebandleni kugcine kungabantu abahlanganyelayo. Kodwa ibandla lingasekho. Okusho ubona ngathi ibandla lingasekho, ubona ukuthi emphakathini kuyaqhutshekwa kube khona izinto. Kodwa ibandla likhona. Qhubeka abantu befe kodwa ibandla likhona. Ukuthi no, ububandla buphuciwe kodwa kusele inhlanganyelo. Kusele nje leyo gathering, ukuhlangana nje kwabantu. Haleluya. Kodwa ububandla busekho. Ngoba kufanele ukuthi umuntu mayidlula adlule isikhathi esikusona, isikhathi sokuthi umuntu angaze engene ngaphakathi. Haleluya. Umuntu aphile aphulukiswe ehambe ngomnyango. Edlula ngomnyango. Haleluya. Uthini uPaul? Uthi qaphelani. Hale, kunento ezoqeda ububandla bese liyasala ibandla libe ngabantu abahlanganyelayo. Haleluya. Afanele ububandla bazalwane busilahlekele. Ngoba kunento eshiwo uPaul eyisho kuTimotheo. Ekhuluma ngebandla. Uthi ibandla liyisekelo. Uthi ibandla lungubufakazi bukaNkulunkulu. Haleluya. Ibandla bazalwane liyi-witness kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Hale, noma abantu bengangangena esontweni kodwa once babona leli tende lingcolile linje ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya. Uthi kuPaul qaphelani ngoba kunento enyonyobayo. Lento izoqeda ububandla bese kusala sekuba inhlanganyelo nje abantu abahlanganyelayo. Haleluya. Iqapheleni lento bazalwane. Kufanele ukuthi umuntu mayikude abone iphila. Haleluya. Athi ngiyofika nini lapha ngoba ukuze ngikwazi ukuphephela abona indawo yokubalekela. Mayibona ibandla. Ngoba ibandla lihlangene ibandla liyi-witness kaNkulunkulu. Ibandla lingabantu abaveza uNkulunkulu emphakathini. Uma ngabe ibandla linyonyobelwa yinto ubandla biyabaleka bese kusala nje abantu abahlanganyela kuthi hayi laba abahlanganyela lapha kulela tende. Haleluya. Sibe ngabantu nje abahlanganyelayo. Uthi qaphelani. Haleluya. Leli bandla leli laliphindiselo bazalwane. Phela abazalwane bakwazi ukwenza izinto yabo. Uma benza izinto mase kulimala umuntu. Mase bethe uthinta inhlamvu yeso kaJehova. Thinta inhlamvu. Thinta inhlamvu. Haleluya. Mase uthi uyalandela inkuzibalanga lezi akuyena uJehova owenze lento. Haleluya. Kusho ukuthi ihlo liyilwela. Haleluya.
kusho bona kuqala uthinta inhlamvu kanti uyena uthakathi umuntu mase ethi hayi phela akuthinta inhlamvu yesuka Jehova izo leli liyayilwela. Hallelujah. Akufanele phela abantu bethi we uthinta umzalwane lapha laba abazalwane bazokudubula aphathi ipama enkulu. Hallelujah. Ububandla busekho sekukhona nje abantu abahlanganyelana spirit of revenge. Uthini uPaul uthi iqapheleni lento. Awufunde unkosikazi? Qaphelani ukuba kungabikho phindiselo omunye okubi ngokubi. Kepha jongani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakho. Kepha jongani ukwenza okuhle komunye nomunye kubona bonke. Qhubeka. Thokozani njalo. Kulekani ningaphezi. Thokozani njalo. Ukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Lanto ke ipoint lethe ngilifunayo verse number 18. Find reason to thank God. Hallelujah. Find reason to thank God. Ukhona ophethe amplified. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Verse 8. Yes. In every situation, no matter what the circumstances, be thankful and continually give thanks to God. I'll pin the foot. In every situation, In every situation, no matter what the circumstances, no matter what the circumstances, be thankful and continually give thanks to God. For this is the will of God for you in Christ Jesus. find the reason to thank God. In Thanksgiving, bazalwane, is a command. Akuyona into esicela ukuthi siyenze. Hallelujah. Akuyona into esicelwayo kodwa ingumyalo. Awufunde futhi uverse number 15 kuyona amplified. See that no one repays another with evil for evil, but always seek that which is good for one another and for all people. Hallelujah. Wabazalwane indawo anganoma mhlawumbe mina ngiphila komunye umhlaba kodwa abantu esiphila nabo emhlabeni ba-anger. Hallelujah. Abantu abane-anger, abantu abahlezi begciniwe. Kodwa ke i-Thanksgiving bazalwane i-command. Akuyona into esicela ukuba siyenze. Hallelujah. Kodwa siyayala uyingumyalo ukuthi akufanele ukuthi abazalwane bengabongi. Hallelujah. Angithi thina ngokwakaZulu nje thina amaZulu mangabe uboleke izitsha zomuntu noma mhlambe ngabe uboleke ingqoko uthi amadoda ayodla inyama uma siselibuya ugqoko kufanele libuye ugqoko nenyama. Hallelujah. Lokho ukubonga ukuthi hayi ngiyabonga. Hallelujah. I-Thanksgiving bazalwane i-command. Umyalo kaNkulunkulu niyayala ukuba niyenze. Hallelujah. Kunama categories awu4. Angazi khona ungazivulela 1 Timothy chapter number 2 noma
ngizokhuluma lela verse linezinto eziwu4 elibalayo lifukela abala ukubonga labala ukukhuleka labala ukunxusa nokucelwa lithi kwenzelwe abantu bonke lapha ku 1 Timothy angazi khona ngafunda 1 Timothy chapter 2 verse 1 ngakho ke uqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka ukunxusa number 1 ukukhuleka 2 nokucela 3 ukubonga 4 Philippians chapter 4 verse 6 Thanksgiving. Do not be anxious or worried about anything, but in everything, every circumstance and situation, by prayer and petition, with thanksgiving, continue to make your specific requests. Ningakhathazeki ngalutho, kepha izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu besithi ngokukhuleka, ngokunxusa nangokubonga. Amen. Hallelujah. Yeah. Angithi nabo ukubonga bazalwane kuyicommand kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ukubonga kuyicommand kaNkulunkulu. Awucelwa ukuthi umzalwane kufanele abongile. Mamseka umzalwane kufanele ebongile. Hallelujah. Into ebopha nevala umkhuleko bazalwane ukubonga. Ngithi mina bazalwane ukubonga kuyingidi kuyisimo. Ukubonga akufanele uqala umkhuleko ungabonganga. Futhi akufanele uzoqeda umkhuleko ungabonganga. Hallelujah. Ngoba ukubonga kuwumyalo kaNkulunkulu. Hallelujah. Amahubo 100 verse 4. Yes. Enter his gates with a song of thanksgiving. Bazalwane iprotocol uNkulunkulu akhuluma ngayo namuhla uthi ngenani emasangweni ngokubonga. Hallelujah. Emasangweni uzungena emasangweni kodwa emasangweni uzongena ngoba nakho ubongile. Hallelujah. Asikwazi ukungena emasangweni singabonganga. Hallelujah. Amasango omthandazo ukubonga. Uma singena emasangweni kaNkulunkulu ufuna singene yini sibongile bazalwane kuyabongwa. Ngamanye amazwi ukubonga ikhona ukuvula amasango. Noma ukubonga kungamasango ezulu. Hallelujah. Abantu ave begood bazalwane ekunxuseni bese bebaphuwa ekubongeni. Hallelujah. Ukubonga kuyiprotocol kaNkulunkulu yokungena kwipresence kaNkulunkulu. Uma ungumuntu obongayo bazalwane, uma ungumuntu obongayo, ungumuntu obonga ngazo zonke izikhathi. Nawe abukubantwana bakho nje umntwana ohleze ebonga njalo ngiyabonga ukuthi kuba igugu kangakanani. Lithi iBhayibheli ukubonga iThanksgiving bazalwane iyona evula amasango ezulu. Ukubonga. Manje abazalwane bathanda ukwenza izinto ezikhulu beshiye into elula kakhulu leyo kubonga. Hallelujah. Lento yomkhuleko womnxusa lama verse angasenhla bekhulunywa ngawo. Uthini umkhuleko wani womnxusa?
Umkhuleko womnxusa ilo mkhuleko womnxusa owenziwa uDaniel noNehemiya. Hallelujah. Umkhuleko womnxusa bazalwane unembandela yakhona ukuthi ukuzuwenze uwenza kanjani. Kodwa ukubonga akunambandela. Ayikho into ebekiwe ukuthiwa uma uzobonga yenza u1 no2. Kodwa masizonxusa sizoba manxusa kunezinto ezibekiwe. Number 1 umuntu oyinxusa ugumula ingubo yokungcwele. Lento ukuthi ngingcwele uyayigumula umuntu onxusayo. Umuntu onxusayo usho njengoNehemiya kanye noDaniel uthi mina noJuda thina sonile sonke. Ungenzanga lutho. Kodwa uma ungena uzonxusela abantu ungena ezicathulweni zabo because awubazi ukuthi bahle kangakanani uNkulunkulu uthatha isicathulo sabo bonke uthi thina sonke singcolile sonile phambi kaNkulunkulu. Umkhuleko womnxusa unjalo unembandela. Ufanele ukuthi uma uzonxusa ugumule ingubo yokuthi wena ungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Nokuthandaza abazalwane. Nokuthandaza nakhona kunembandela yakhona. I wonder why singabusiseki. Even isho umthandazo unembandela yakhona kodwa ukubonga akunambandela. Ukunxusa kunombandela wakhona kodwa ukubonga abazalwane akunambandela. Uthini umbandela wokuthandaza? Mawufunda uJohn chapter 15 verse 7. Mawuzoqala ukuthandaza bazalwane umthandazo une condition yakhona. Hallelujah. Kunembandela yakhona. Mawuzoqala nje ukuthandaza manje thina sifuna ukwenza lento ebukhuni. Awufundela John 15 verse 7. If you remain in me and my words remain. Into yokuqala mawuzothandaza kufanele uhlale kuye. Hallelujah. Hallelujah. Angithi abomthandaza mawuzoqala nje uthandaze babudlovu ufanele ube umuntu ohlezi kuye. Hallelujah. uNkulunkulu kuze akwazi ukuzwa nje into ayishoyo mawuzoqala uthandaze. Uma nithandaza lithini? If you remain in me and my words remain in you. Into yokuqala mawuzothandaza kufanele uhlale kuye. And ungagcini ngokuhlala kuye namazwi akhe ahlale kuwe. Wena uhlala kuye namazwi akhe ahlala kuye. Akuhlali ingqokozelo kuwe. Akuhlali abantu abahlebileyo kuwe. Akuhlali nabantu abangakufuni kuwe. Kufanele kuhlala izwi lakhe. Akuhlali nabantu abakulimazile. Hallelujah. Akuhlali nabantu abakuphethe kabi kodwa kufanele wena ngenkathi uhlala kuye namazwi akhe ehlale kuwe. Yes. Ask whatever you wish. Bese ithi ndakucela noma yini enifuna ngiyokuyenzela. Angithi yabo ucela uthandaza uqala uthandaze kunombandela. Hallelujah. Kodwa ukubonga kunambandela. Akekho umuntu ofe wabulawa ukuthi ubongile. Hallelujah. Hawu madoda, lento yokubonga kwake kwafa umuntu kufa umuntu. Kwabiza uJesu wahlala uJesu inqwaba yeinsuku. Hallelujah. Wahlala insuku 4 days. Wathi mayifika uJesu wathi nimbekephi? Bamthatha bathi simbeke lapha. Uma ifika lithi iBhayibheli uJesu eqala ethandaza wathandaza umthandazo omfishane kakhulu. Lithi iBhayibheli uJesu wathi baba ngiyabonga ngokubungiswa njalo. Awekho ama games uJesu awenzile kuvele wayengqo wathi baba ngiyabonga. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu enze into uyenziswa ukuthi nangu umuntu ebonga ngingakenzi lutho. Hallelujah. Amen. Into okufanele siyenze thina njalo ngazo zonke ikhathi asiba abazalwane ababongayo uthi uJesu baba ngiyabonga. Kufa umuntu la uthi Jesu ngiyabonga. Insuku sezizine kodwa uJesu uthi baba ngiyabonga.
Haleluya. uJesu ubongani umuntu akavuki kodwa uJesu usebongile. Kwake kwalamba abantu abangapheka 5000 belambile abantu bengenakho ukudla. Haleluya. Amen. Khona wamemeza wathi hayi khona umfana ngimbone ephethe isikhaftini. Haleluya. Khona umfana ngimbone ephethe isikhaftini. Wathi uJesu siletheni la. uJesu uma iqala ethandazela leza inhlanzi nalabo lofu into yokuqala yenzayo lithi iBhayibheli wabonga. Haleluya. Haleluya. Bese ngefunde kuKristu uqala ithi ngiyabonga. Haleluya. Akake ayikho into eyenzekile la kodwa baba ngiyabonga. Izinkwa ayikandi kodwa uJesu baba ngiyabonga. Umuntu akavuki kodwa baba ngiyabonga ngoba ungizwa njalo. Haleluya. John 15 verse 7 uthi uma uzocela umthandazo kufanele ube umuntu ohlezi nezwi lihlale. Bese ethi ngiyakucela noma yini bese ngiyonenzela. Angithi yayibona umdante eminingi angaka. Kodwa kunomuntu owaqhamuka wathi baba ngiyabonga. Haleluya. Kwake kwenza kuye amadoda ayishumi ayinokho. Lamadoda mayifika kuJesu anokuthi iBhayibheli amela kude angasondela kuye eselahliwe rejectiwe. Haleluya. Ehlezi amela kude. Athi Nkosi sisindise. Wathini uJesu? Wathi hambani noyiveze. Bese lithi iBhayibheli besahamba endleleni. Haleluya. Kwaba khona othi awungibuki. Buka senginjani. Haleluya. Nomunye wathi hayi nami senginje bese endleleni. Haleluya. Amen. Bese endleleni. Uthi uJesu hambani noyiveze. Bahamba pheka hambani noyiveze. Haleluya. Bahamba pheka hambani noyiveze ngoba ukwenza izwi kaNkulunkulu uzokwenza ukuthi uphumelele empilweni yakho. Haleluya. Lithi iBhayibheli kwabuya owezizwe. Wathi uJesu hayibo. Bengasho ukuthi amadoda u10 aphi awu9. Bese lithi ivesi bangaki ababuyela kuye ngokumbonga. Haleluya. Bangaka abantu ababuyayo bezobonga athi baba ngiyabonga. Haleluya. Bangaka abantu abathi mabeqala umthandazo bethi baba ngiyabonga bengakaceli lutho ngoba ngisho ukucela kunama condition akhona. Haleluya. Bese kuba khona lento okuthiwa yiworship. Lento yokuthiwa iworship awukwazi ukuyigibela ungakafika emasangweni. Sesizwile thina ukuthi emasangweni ingidi yakho ukubonga. Into eworship iqala ekubongeni. Haleluya. Sigibele emasangweni bese siye esihlalweni sakhe simdumise. Masikhuluma ngeworship asikhulumi thina ngamaculo makuthiwa sesiya kwi-worship sibese before siyizwile. Haleluya. Akukhulunywa ngaleyo nto. Lento ye-worship ino kuba nqunu kuNkulunkulu, ukuzigumula kuNkulunkulu, ukuveza konke kuNkulunkulu. Haleluya. I-worship ayikucula. Haleluya. I-worship uya kuNkulunkulu umuntu ohlulekayo. Vela kuNkulunkulu uthi uyisahluleki usuqhamuka uhlanya likwazi ukulapheka ngoba nakho ungayigqokile isudu nothaya. Kodwa uhlanya ogqoka isudu nothaya liyaphuza ukulapheka ngoba ligqoka isudu nothaya. Akwazi nje ukumsiza umuntu. Haleluya. Akwazi ukumsiza. Lento ye-worship umuntu banqunu uyayigumula. Uze uNkulunkulu unjalo uNkulunkulu yena bese eza nama reflections akhe kuwena. Haleluya. Bese ithi lento ithi
bese uphila impilo that pleases God, not amaculo, not ukuthi unevoice enhle you worshiper. Kahle hle sibizela sonke kwi worship. Kufanele siphile impilo that pleases God. Hallelujah. Amen. Leyo mpilo ke impilo yokuba umdumisi. Impilo elindeleke ukuthi iphilwe abazalwane. Leyo kucula mase sesicula suke sekuyi ukwenza ama expressions nje, not ukuthi worship. Kodwa iworship impilo iyaphila okufanele uyiphile wena njengomzalwane. Amen. Hallelujah. And lento ye worship bazalwane kahle hle asidalelwanga ukuthi ngizoyibeka kanjani lento ukuze ibe right. Okay. Ayithi nayibona lento yokudumisa uNkulunkulu uyaqala kanjani? Yaqaleka abantu sebeqala ukukhonza izinto, sebeqala ukukhonza izinto. uNkulunkulu wabesethi abazokhonza mina laba bazodumisa uNkulunkulu. Sebezoba nomehluko bona ukuthi badumise uNkulunkulu. Kuba yenzeka ngaleyo nto angabe nje sonke sihamba sikhonza uNkulunkulu kahle. Hallelujah. Sibuyele evesini lethu Thessalonians chapter number 5 verse number 18. Kukho konke and all circumstances. Hallelujah. Amen. Uthi umbuzo siyenza kanjani ke lento? Kukho konke bongani. Siyenza kanjani lento kunezwi lapha Romans chapter number 8 verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle laba ababiziweyo ngecebo lakhe. Hallelujah. Sikwenza kanjani ke bazalwane? Lokho siyalulekwa la kuthiwa ezintweni zonke asibonge uNkulunkulu. Find the reason to thank God. Hallelujah. Kukho konke bongani. Ngithi mina bazalwane awuthi wenziwe kabi uthola isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Isizathu sokumbonga uNkulunkulu kufanele usithole sophuma kuwena futhi. Hallelujah. Awuthi usuwenziwe kabi kodwa lokho kubi zathola isizathu sokuthi wena ubonge uNkulunkulu. Njengoba ngishilo ekhaya ngathi la emhlabeni siphila ngabantu aba-aggressive, abantu abalimele, abantu abagcwele intukuthelo. Hallelujah. Abantu nje ngisho kuyinto encane manje uthi uyazama ubalansisa lento. Hallelujah. Ubalansisa into eyenziwe kuyena le athi yenziwe kuyena nento okuyiyona ngabe uyabona ukuthi lo muntu une-anger. Yeah. Lo muntu bekumele athole isizathu sokubonga uNkulunkulu ngalento embi eyenzeke kuyena. Isizathu, find reason to thank God. Hallelujah. Kenzeka la emgwaqweni babugajeni nidrivisane kabi. Udrivisana kabi umuntu avela khipha isibhama kulala umuntu. Manje uthi uyayibalansisa uyabheka umuntu udriviswe kabi. Nemoto engalimele. Sikodwa kufa umuntu. Uyabona ukuthi khona into ebimphusha lo muntu. Ongesiyo lento. You must find reason to thank God. Hallelujah. Sithola izathu. Hallelujah sokumbonga uNkulunkulu. Uthi uyahlanganisa athi ayi lo muntu esengaze dinwe kangaka ngokusho lento encane kanje. Yena bese dinwa kangaka. Hallelujah. Mothu uthi uyibuka lento ayikho. Kanti uma umzalwane
entweni embi owenziwe yona thola isizathu sokumbonga uNkulunkulu kuzokwenza ukuthi ungahambi ubulala abantu. Thola isizathu sebekulimazile, isizathu sokuthi umbonge uNkulunkulu. Thola isizathu uthathwe umuntu wathi yokufunela umsebenzi ehambe nawe afika ku-rape, kulowo mrepho, kulabo abamthandana ababiziweyo usebenzelana ngokube ukuthi thola isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Uthi ngiyabonga, ngiyebo khona umdlwengulile, kodwa ngenxa ukuthi ungidedelile ngihamba ngaye ekhaya, abanye bedlwengulwa bebulawa kodwa mina ngiyaphila. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu. Zikhona izinto ezenzeke kubantu ezimbi kunalokho. Lethi izokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi umbonge uNkulunkulu. Ungabi ikholwa ehlezi complain. Ungabi ikholwa ehlezi njalo hlezi kuthiwa size ukuthandazisa. Njalo hlezi usaba ukuthi no, ngalesi simo lomuntu uzomyeka uNkulunkulu. Thola isizathu sokuba umbonge uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Lento wenziwe yona imbi impela. Kodwa noma imbi ikhona into uNkulunkulu obungamdumisa ngayo. Oh, hallelujah. Ikhona into uNkulunkulu obungaphakamisa ngayo. Jesus. Hallelujah. Amen. Abanye izinto abantu abayifunayo uNkulunkulu bese ngabenzela, abanye bese bedinwe. Uthi uNkulunkulu ngafuna into ethile uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu uyakuprotect, uNkulunkulu uyakwazi. Uyobona emveni kwesikhathi. Hallelujah. Ukuthi kanti uNkulunkulu uyayiprotect. Hallelujah. Kontombazane, ubazalwane engangifuna ngithandazela. Ngikhala yabo. Hallelujah. Yayi worship. Le mobheke kolovu yabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kanti uNkulunkulu uyangiprotect. Hallelujah. Amen. Ukube ngangumuntu nje angizoyeka ngisho ukukholwa ukuthi wangidlala umfana, wangitholisa umfana wangidlala umfana. Kanti uNkulunkulu khona into engcono akubekele yona. Kanti uNkulunkulu uyakuprotect. Noma usumgonile lo mntwana kodwa athola isizathu sokuba umbonge uNkulunkulu. Abanye abayeni babo abangekho, abanye ama-boyfriend ababewathanda bahlangana nawo esedla iwunga, bahlangana nawo esengamaphara. Hallelujah. Uthi kanti uNkulunkulu wayengiphephisa kuloko. Wakhala waze wayivalela endlini, waze wadla amaphilisi. Uyivalela endlini ungafuni ukubonwa, uyivalelele umfana. Kanti uNkulunkulu uyaprotect, athola isizathu sokuba umbonge uNkulunkulu. Hallelujah. Bangaka babuyela kuye ngokumbonga uNkulunkulu. Sengiyavala bazalwane. Ngifuna ukuvala kanje. Ukhona ingane uyinikeze something. Makanandi uthi nansi into. Ingane bese njani iyabonga. Ingane ibonga ngento ayitholile. Hallelujah. Into ingane nginikezile ingane iyabonga. Ingane ayina relationship lento. Lento ingo sweet nginikeze yona. Yabe siyabonga. Ukhona ibandla ngingakasindiswa. Enganginalo laseZayoni sikhonzela lapha etraining. Hallelujah. Kuleli bandla sanquma ukuthi ngoDisemba makwenza inkonzo kaDisemba sithathe into esiqhoko noma imbenge nje kanje sibhala amagama abantu bonke bese siwafaka kwimbenge bese siyashukisa sishukuzise bese sithi abazalwane abazochuza. Hallelujah. Athatha umuntu igama, athatha igama likaZa, uZa akazuthatha igama lakho. Mhlawumbe uZa uzoyithathela
igama likaMa lapha emuva. Amen. Haleluya. Uma akazi uthathwa uza mhlawumbe uzoyithathela umama umhlongo. Haleluya. Siyenzeke lento kusha usuku lokubuyiswa kwezipho. Ayizithengweke izipho. Ayiziqaleke manje zibekwe lapha seyizobizwa kangithi izipho. Sibizwe izipho. Ukhona ubaba wakuthiwa ubaba uMbeje. Lo baba lo isipho sakhe wathenga into ethengela omunye usisi. Wathenga into eyayibiza. Wayinikeza lo sisi. Lo sisi wachuza omunye nomunye wachuza. Lo ochuze lo baba uMbeje. Ubaba uMbeje kade ethenga into ebizayo. Lo ochuza uMbeje wathenga amaglasi awu6 lawa afanayo. Haleluya. Amen. Ngabo la amaglasi awu6 lawa afanayo. Amen. Haleluya. Bathiwa ke izipho ziyambulwa manje. Amayimbulo lezi zipho mameshani. Ubaba akekho happy ngoba uthola amaglasi awu6. Yena uthengela umuntu iselfoni. Yena uzothola amaglasi awu6. Waqala lo muntu walwa. Kwazi kwangenela ngisho unkosikazi wakhe. Lo nkosikazi nawe uyala uthi angeke uthi ubaba athola amaglasi awu6. Ngeke kwenzeke lokho. Kwacaca ukuthi inkonzo kufanele iyaphela manje. Mayingalungiswa. Kwaba khona umzalwane othi hayi ayisesiyayilungisa lento kube nephutha wathatha isipho sakhe wasinikeza ubaba. Ubaba hayi wa right. Ubaba uMbeje wa right. Uma usubuka ienga ka baba uMbeje namaglasi uyabona nje ukuthi uthe balansisa lento ayihlangana. Akwazi ukuthi umuntu esengavutha kangaka ngamaglasi. Haleluya. Ngoba lento yokubonga abazalwane. Akithi nabo lokubonga. uMbeje into ayilindele yena. Ulindele amaglasi. Akalindele amaglasi, ulindele isipho esibizayo. Bana ukhiphe esibizayo. Mase yabonga. Haleluya. Yena ukubonga ukwazi ngokwengane encane. Yeah. Ukuthi ngibonga ngoba nakho ngitholile into engithokozelayo bese ngiyabonga. Ukubonga lokho okusezingeni eliphansi. Haleluya. Kanti uma sibonga siyadlula kulezo zinto esizitholile, kufanele sibe ngabantu aba thankful heart. Sibe nenhliziyo ebongayo. Haleluya. Inhliziyo ebongayo. Yabona ukubonga lokhu akuyi ngokuthi utholeli, kuyadlula into elitholile iya ngerelationship ukuthi ubani okhiphile. Haleluya. Akuyi ngento erisivayo kodwa kuya ukuthi lo muntu oyikhipha imikhiphe kanjani bese kuba nokubonga hayi ngento. Haleluya. Leta ngazi uNkulunkulu wayenza kanjani bazalwane. Sijwayele thina ukuthi umuntu obongwayo simbonga ngoba nakhe sefile. Bese siyaqala ke siyambonga umuntu esefile engasezukwenza kahle. Njengoba kade kuyi Mother's Day nje last week. Umuntu obengenandaba noma wakhe esaphila. Haleluya. Kade kuyi Mother's Day umuntu bese eqala ke esekhumbula uma wakhe umshini. Esekhumbula ubaba wakhe amshoni. Ngoba lento isiyadlula ekutheni ubaba wangincelisa wangikhona uma, yebo. Iyadlula kuleyo nto iye kwi relationship. Haleluya. Amen. Bese ethola ukuyiduduza ezehamba emathuneni omunye ngoba usefuna ukuyiduduza ukuthi abonge imisebenzi kaMama. Haleluya. Amen. Esehambe enza zonke lezi zinto ezenziwayo sefuna ukubonga imisebenzi kaMama. Kanti lento yoba sibe ngabantu ababongayo. Haleluya. Ababongayo asizukwenza lokho uma eseshonile. Yesu soba nakho ukuthi simkhumbule kodwa thina sifanele sibe abantu abahlezi njalo beba abantu ababongayo hayi bebonga ngoba nakho betholile. Asibonge uNkulunkulu ngoba nakho sithola izinto
kodwa sibonga kuNkulunkulu ngoba sine relationship noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Find reason to thank God. Hallelujah. Sebekwenze kabi kodwa uNkulunkulu bazalwane siyambonga kukho konke. Hallelujah. Sesiyavala. Thola isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Umntwana obongayo nomntwana ongabongi akufani. Hallelujah. Asibe yibandla elibongayo uNkulunkulu, sibe yibandla eliunderstand ukuthi singena emasangweni kaNkulunkulu ngokubonga. Hallelujah. Sibonge ngazo zonke izinto uNkulunkulu asenzele zona. Sibonge uNkulunkulu ngezinto noma asizi siphethe izinto kuNkulunkulu kuphela kodwa siza uNkulunkulu sibonge ngoba uNkulunkulu kunezinto azozenza empilweni zethu. Sibonge. Ke ngithi mangithandaza ngize ngibonge ukuthi ngibonge insindiso kaNkulunkulu asinikeze yona. Hallelujah. Simbonge uNkulunkulu nangensindiso. Thola isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Lokhu kubonga kwezinto eziphathekayo ilo level leyo. Kufanele sidlule lapho bazalwane sikwazi ukuthi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi simbonge. uNkulunkulu siphakame sibe ngenyawo.